Ya, ayisiyakhuleka kunina wey'ngane zethu ngibhodlo zamafa inkosana. Ya, ishintsha nisemoya bavula abantu zimzini wamadoda. Mnumzana amanzi unqingeje. Dubula badubulani intombi zasezweni. Yona inyanga le lapha ekhaya. Ya, kunjalo. Gobela uqobo lakho ongenagobela hayi ngoba afa. So sabe khona. Hey sengibona ngifundisa. Mayi babu. Hey. Ya, kunjalo madoda ijiki-ke mayisinje. Asike siyithinte-ke namuhla siyithunuke. Yebo. All right. Thina we put our money where our mouth is. Hayi ukuthi mi thatha lokho. Bese mi thatha lokho. Mohamba nalokho. Fike lapho bese khulumisa bese kuzokulethela lo. Hey baba. Let's talk about the true ways of healing. The correct ways of healing. The true ways of enhancing impilo ney'nhlanhla zabantu. Yangizwa ngithini? Hayi angizwa. You're right. What am I talking about? Common questions. Kulu, you never talk about lezi zinto lezi ukuthi uzosinika into suthi umaster wethu manje. Ngumaster wakhe yeso. Waba. Hey. Umaster wakho. Waba. Angazi ngikunikela amanzi la usengumaster wakho. All right. Yebo, kunjalo. Siphinde siyithunuke. Basikhuluma-ke ngenhlanhla-ke manje-ke. Lento yomuntu ephila kumuntu. Ngiyohlezi nginitshela. Thina we put our money where our mouth is. So, umuntu uyafika. Umuntu uyafika ulambile. Because usuke elambile, usuke elangazelela usizo lokuthi akwazi ukuthi adle ngokwesimo samathongo akhe. Angizwa. Ufika kwene njani? Elambile, elangazelela usizo lokuthi axhumanise yena namathongo akhe ukuze amsebenzele ngesimo sokukhanya sokuthi enze njani, amphilise ukuze enzeni adle. Ha. Right. So, we first look at uthi umuntu unani ephila kuyena, right? We look at those that are watching over him or her ukuthi bayihlobo luni labantu. Those abaphethe inhlanhla nomsebenzi wakhe. Sengikhuluma ngabanikazi bekhaya ke manje. Abaphathi bomsebenzi. Bayisimo esikanjani. Abanye bethu bayisizukulwane sasemakhosini. Abanye bethu bayisizukulwana inento le induna. Yangizwa ngithini? Abanye bayizizukulwane zabantu abayade beyamabutho ade ayelwa ethenjiwe izethenjwa. Abanye bayizizukulwane zezangoma, izinyanga ezayihlonishwa, ezazineziqu. Hayi kaZulu kuphela. Yayizwa leyo ndaba? Ha. So, you need to understand that, guys. Hence, even mangathiwa kufika umuntu nje asithi wena uyisingoni. Bese kufika umuntu oyibahathwa. Asithi mhlambe umpedi umsuthu whatever. You need to align. Yangizwa ngithini? Ngelinye ilanga mhla ngijabulile yokhuluma futhi nge-alignment yezinkanyezi. Yangizwa ngithini? The alignment of izinto zasemkhathini. Yangizwa ngithini? Bari king ka Sesotho kinaledi. Wangibona? We'll talk about that. Ne? So, masiza umuntu guys or masithinta into yomuntu, we enhance what lives within them. Right? Hayi ukuthi lento uzokunika lokhu. Ezinye zalezo zinto azisebenzi kwabanye abantu. And what amazes me the most, bakutshela bese ngesinye isikhathi buyingasebenzi lento. Bakutshele. I love that about it because people tell you. Abaqambile manga. Umuntu akutshela uthi ithongo lakho imidlo zakho manje ngayivumi lento. Ngeke izikusebenzele. Kodwa still, hayi mina.
Yabon? Know who you are. And then that's the only time and the only way you'll be able to manifest the true, or your true being rather. Make sense? I hope I'm making sense. Because not everybody is a give and take. Some people are people that we need to take and make them align. Alignment. Right? Alignment. Align yourself with the stars that are watching over you in order for you to align with those that are aligned through to you through your lineage. Right? Cool. Ningixolele bafowethu. I have a very big crowd eyapheshe. Abantu sometimes abanye isiZulu abasazi. Why are you apologizing? Yeah. Injalo ke bafowethu. Ayijikike mayisinje.